ubuka ingane yami ihlupheka kodwa udla ubaba wayo. Wena kubuka ubaba khe ngidla. Wena ubuka ubaba khe ngidla. Mina ngincipheke mina. Uyangibona ngincipheke mina ngokuthi wena ninengane yakho kumele usibuya nenzele something better. Mina ngincipha adle mina kuphele mina wena nisani nibe right nengane yakho. Ingane Khoze bengane yakho uyena osuke kuwena weza kumina. Kusho ukuthi njengoba beze kumina khona into ayibonayo yabo. So ngeke ngikwazi mina ngiphindele again back ngiyomtshela kabuyele kuma wengane yakhe. Shoot khoze oqala usibuya ngikhokhelele esikoleni. Eres siqale lapho. Into bungayazi engakutshela na leyo. Okwesibili usibu ngenzela yonke into engiyifunayo angezwe. Kwale phone lengiphatha ngithengelo yena usibu ngemali yakhe ayisebenzayo. So wena ungibiza iPhone. So ungithengele yona ungithengele impahla ngenzela yonke into. So angi-understand ukuthi like ufuna usibu back or ufuna usibu ondla ingane noma ufuna usibu ayeke mina abuyele kwingane nobabili or sithandane sinosibu siqhubeke kodwa ingane ayondla angazi. hayi ngifila kambi shame bad futhi iyanginyenyesana into ayishoyo. Wa manje uthengela ama iPhone uyakhishwa ukhokhela ezikoleni ingane yami ayinawa kodwa. Uzothi awunandaba wena ukuthi umfana uyayondla ingane noma akayondli kodwa wena utshela ukuthi mangasusume nengane uzofila bad ukuthi mase uhlukene nalo baba wengane wondla kwenye indawo kodwa into oyenzayo. Kahle sona ngibizele la ukuthi mina ukhulume nayo ondla ingane njengomama mncane wengane ke sengiyacela ke manje hamba ukhuluma nosibu wakho ke ondla ingane yakhe. Uzokunika phela usibu imali angisengiyasho ukuthi uzokunika imali. Ondla ingane yakho yeni uzonginika kanjani ingane yakhe nje? Hayi ngeke angayodla sina kudedelwane yabo nje wena wasina wadedela mina nami ngizogiya ngidedele omunye naye nomunye uzofika agiye naye adlule yabo injalo nje ukuthi wena mhlawumbe abane ibhadi lokuthi washeshe wathola ingane qala usibunga kam enjoy kahle manje mhlawumbe nganozothi nesikwele noma yini angazi manje yini ke wena ekuhlula ukuthi mangabe usujolile nendoda yakho uphinde uyibuze ukuthi ingane soyondlile na. Ngingena ngoba nami ngisazothola yami ingane. Awungeni. Uyibona ingane yami ibhuquza iphashile. Ngibingelele phinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ukuthi ngaso sonke isikhathi siphinde sizodibana la eMakhaya TV. Ngicela ungenzele into enhle nawe ngeke uyisole ngayo ukuthi upress usubscribe bese uyalike uyakhomenta uyayishare le video yethu sokwazi ukuthi nathi siphinde usibone ngakusasa masiphinde sipost. Bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuhlala nani kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngizonithulela. Angithandi ukuthi kube nezinkinga kodwa kubuka ngathi sengihleze ngilethe inkinga ngoba nosisi la naye ungitshele yakhe inkinga engibona ukuthi kuba ngeselfish mangathi ngikhuluma ngedwa le nkinga idinga ukuthi sikhulume nani nomndeni wala eMakhaya TV. Siswami njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani? Igama uNomzamo waNkomo suke eMayville. Yebo. eMayville kuphi ngale emva kwaseHoward. Bona ngathi ePavaloni. Yebo. Ukuhlupha ngani wakho umjolo? Nginenkinga la entshontsha. Manje ke benginobaba wengane ngijola naye besijola naye nje into yethi right. Ingathi nengane mina naye. Ingane beyinakekele enzela yonke into. Manje inkinga iqala ekutheni ukuthi sihlukane bese athola enye intombi. Methola enye intombi akasayondla ingane yakhe. Nemali ayitholayo ehlanganisayo noma engasebenzi ke le mali ayitholayo uyayithatha nika intombazane yakhe. Intombazane yakhe ihamba ichoma ukuthi uyayitshela indoda yakhe ukuthi akangayondla ingane yami onike yena imali ayitholayo. Enze imluko afake inzipho afake inkophe yonke lento bese ingane ngasayinaka. Manje ke ngizofuna ukuthi ke nizokhulumela nentombazane ngizela ukuthi iyenzela lento eyenza kahle kahle ukuthi indoda yakhe angayinakisi ingane yakhe noma sesahlukana ke anake ingane umfana. Ufuna sikhulume nentombazane sijola nendoda yakho. Yebo. But omunye umuntu engabuza ukuthi why ungakhulumi nendoda yakho or nobaba wengane yakho? Hayi sengakhuluma naye kunhlangazimuka nomoya ngilaleli mina bengitshela mhlambe ukukhulumisana nentombazane untombazane mhlambe nizo understand mhlambe naye nengane nomunye umuntu mhlambe naye ebheke nalesimo noma kudlula kulesimo mhlambe uzo understand. Okay. Ubaba wengane yakho uyasebenza? Akasebenzi. Beyondla ngani ingane? Bebamba amatoho lapha nalapha akabuya ayinike lo mali.
bese kuba ukuthi indlela yakhe lo ukunikeza ingane imali. No, bengibuzela ukuthi phela mhlawumbe omunye umuntu obukayo bezothi why ungamfaki isondlo, so sengiya-understand. Wena nobaba wengane yakho mothi senihlukene nisakhuluma i-relationship yeni kanjani? Hhayi asisakhulumi. Ungezwe kabi ukuthi angifuni kube ngathi ngidefenda lento othi asiyenze, but ngifuna sazi ukuthi maybe noGede sizokhuluma naye akusiyena isizathu sokuthi ingane yakhe ingasondliwa, so anisakhuluma. Sakhuluma sagcina ukukhuluma ngonyaka ophelile. Nakhona ngazi ukuthi yini edala ukuthi angangikhulumisi ngoba wayengikhulumisa, ukusho ukuthi intombazane le ntsha efikile esho ukuthi hayi angangikhulumisa singasinaki nje sonke nengane. But ingane-ke uyayibona uyibona? Hayi ngeke ayibone phela engayondli, akayiboni. Mangathiwa uyaqagela or ngokwazi kwakho nezidingo zakho zengane yakho, uma ungathi ufuna yondle unga-expect ukuthi ayondle ngamalini? Hayi ngeke ngisho ukuthi ngamalini. Lo mali ayitholayo nje encane wezokwazi ukunakekela ingane yakhe nje into esuke eyidinga ngaleso sikhathi, kuba nami angisebenzi ngisuke ngilindele something kuyena kuyimali, nami ngabe ngiphantile ngathola lo mali ngikwazi ukuthi ingane yethu ngiyinike something. Manje-ke yena-ke lo mali ayitholayo akayilethi ngisho ukuyiletha-ke yena-ke nje nhlobo. Hayi ngibukele emakhaya mina ngiyamuzwa sisi, uclear, uyifunela imali yesondlo, usola intombi yobaba wengane yakhe entsha ukuthi iyona eyenza ukuthi baba wengane engasayilethi imali. So sizokhuluma-ke nodadewethu simuzwe ukuthi yena lithini lakhe isayidi, ngoba sothola ukuthi siyamsukela ubaba wengane nje usekhetha ukuthi abe umgulukudu angazondlela ingane ngezizathu zakhe eyingathinti intombi yakhe entsha. Kodwa-ke ngeke ngimphikele futhi ngeke ngimkhulumela, ngisiyona iloya yakhe. Okwami ukuthi nginilethele yena, hlala nathi, siyabuya naye udadewethu. Ngibingelele bafethu, ngibuyile nodadewethu uZama. Yebo Zama. Uyaphila Zama? Yebo siyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo. Uyamazi usisi? Yebo usisi ngiyamazi. Mhlampe umazelaphi, umazi kanjani? Hayi usisi lona ahlala naye ngasekhaya, besifunda sonke esikoleni. Wona uhlala eMayville? Yebo hlala sonke ngale. Kahle umakhelwane wami. Oh. Besabangani before. Usibizile la ngodaba afisa ukuthi nilikhulume. Anethemba ukuthi manje nilikhuluma mhlambe ku-environment ekanje nisukile naseMayville nila ulwandle lushaka mnandi eBeach, naye nimkhumbi buye eIran ukuyolwa. Yeah. So unethemba lokuthi nizokhuluma izinto zibe right. Yeah. So ngabe ngiyamkhulumela kodwa ngabe ngenza iphutha. Sisi wami. Yebo. Nangu Zama. Hayi ngiyambona. Yeah. Khona isho yase-TV ethi ngixelele lento ade ngixelela yona, ngazi noma utatakho noma inyani kodwa ngiyayikhumbula leyo show. So Okay, kahle Zama ngikubizela ukuthi ngiyaqonda nje ukuthi awungazi nje manje sasabangani sasifunda ndawonye, kodwa wazi ukuthi ngikulezele la ngiyakuchazela-ke manje. Okay. Uthanda baba wengane yami? Uyangibuza noma uyangitshela? Ngiyakubuza manje njalo baba wengane yami, kodwa uthi awungazi omakhelwane. Lalela-ke mama, angijoli noba bengane yakho, siyajola sobabili mina naye siku-relationship like umjolo, siyajola mina naye sobawuthini. So angazi nje ungibizele la ukuthi mhlampe ungibizele ukuthi angazi mhlampe siphuma angazi cause mina nosibusi siyajola, angazi wena sikhulumana ukuthi nengane okweni lokho, mina naye siyajola sibambisene futhi kamnandi kanjani. Ingane iyangena phela sisi ngoba indoda yakho le ndoda yakho uthi indoda yakho baba wengane yami akasayondla ingane ngesizathu sini-ke sisi? Oh asayondla ingane ayi phela lokho kumele ukhulume noba wengane yakho cause wengane yakho uyena osuke kuwena weza kumina, kusho ukuthi nje beze kumina khona into ayibonayo yabo. So ngeke ngikwazi mina ngiphindele kena back ngiyomtshesa kabuyele kuma wengane yakhe, shuthi khona into ayibonile kuwena engekho right ezoba right la kumina. Angazi understand. Ngithi mina nginandaba nomjolo wenu ukuthi niyajola nibambisene kamnandi kanjani ngithi mina yindaba engasayondla ingane ngoba naku kwafika wena.
Oh, ufuna wena ondle ingane. Yebo. Ngoba uzowenza kanjani phela ingane siswami because nami sengiyingcenye lapha yabo. Ngiyakwazi ukondla abantu abawu2 ngesikhathi esisodwa yabo. Kuzomela ondle nami aphinde ondle ingane. Kuzomela angazi imisa kanjani into because nami ngiyadinga ukondlo as umuntu wami. Now uyasho ukuthi ninengane naye ingane yadinga ukondlo. Ingane yakhe. Yes, ingane yakhe. Wena yini yakhe? Intombi yakhe mos. Intombi. Hayi nomfazi. Intombi yakhe. So angazi ukuthi soyimisa kanjani lonto le because oqala usibuya ngikhokhelele esikoleni eRes siqale lapha into bungayazi engakutsheli yena leyo. Okwesibili usibu ngenzela yonke into engiyifunayo angezwe kwale phone lengiphatha ngithengelo yena usibu ngemali yakhe ayisebenzayo. So wena ungumbiza iPhone so ungithengele yona ungithengela impahla ngenzela yonke into so angi-understand ukuthi like ufuna usibu ubheki or ufuna usibu ondla ingane noma ufuna usibu ayeke mina abuyele kwingane nobabili or sithandane sinosibu siqhubeke kodwa inganayo ondla angazi ngempela nomzamo uthini. Okay, ngicela ukuniphazamisa. Wena ufila kanjani ukuthi umuntu othandana naye akayondla ingane? Hawu but obviously ake sishaye ngathi uma wengane yayo awumazi. Let's say indoda yakho inengane but ayiyondli. Yeah. Ufila kanjani? Yeah, intombi leyo yes intombi leyo kodwa phela ekugcineni noGayi kuzomela intombi yakhe angithi usuke endlini wahamba uyishela lo ntombazana. Mase eshele kuyadepend ukuthi vele kuzophoqa ukuthi vele ekugcineni ingane ayondle kodwa futhi nomuntu athandana naye agcine embhekelile ekugcineni because nami nginedingo nengane inedingo yabo. Usibuye efika kumina abangitshela ukuthini unomzamo wangitshela ukuthi usenenye indoda. So mase nenye indoda lo ndoda iyayondla ingane. So nami ngathatha is okay unomzamo besifunda nayo yonke into right okay fine. Unomzamo sehlukene nosibu kanti usibu vele kuyicrash masiqaleni ke vele okay fine. So into ethahlangana nosibu. So ngimfelela kabi for ukuthi ingane akayondli kodwa futhi at the same time nami usibu kuzomela enze something mina because siyajola mina naye. Okay, ufila kanjani uphathe iPhone leyo show ukuthi wathengele iPhone ingane inamateki? Hayi angazi inkosi yami lapho kusibunga ukuthi mina ngishaya ngesurprise kwi-birthday yami akazange asho ukuthi ingane enamateku mama azinayo iPhone akazange akusho konke lokho. Mangathiwa wena uyahlukana noSibu. Yebo. Esekuzalisile. Bese ebehavior ngalendlela oyizwayo ukuthi akondli uzofila kanjani? Okay ngizofila bad. Kodwa manje uSibu mangifila bad asithi sosilonga imlandela yabo. Kahle mina futhi amakuchaza into yabo into simple. Yabo kahle angangigxile entweni like gxiling entweni no way. Usibu siyatshela ngoba siyatshela nawo kwamanje. Ukuze mina naye sijole sokuthini uhlukene noNomzamo mina ngazi sibahlukene naye yabo. So ngiyathuka uNomzamo bese ngibizela ama camera manje ukuthi mina sithanda noSibu naye kubeni uSibu nengane naye warawusha kodwa uSibu utheni mina uthi yabana ngani. Kodwa ke ngoba ke lo mbuzo wakho ngawuphendula yes ngafila bad because nami into embi lemathiwa yenzakala kumina yabo ngeke ngifile right ngiwumama ubaba engane ngimazi umuntu yabo emnika imali mina ingane yami engayoni. Yes into embi kakhulu le ngingafila bad kakhulu. Ufila kanjani ngalento aqeda kesho? Hayi ngifila kambi shem bad futhi iyanginyanyisa lento ayishoyo. Wa manje uthengela ama iPhone uyakhishwa ukhokhela ezikoleni ingane yami ayinawa kodwa. Uzothi awunandaba wena ukuthi umfana uyayondla ingane noma akayondli kodwa wena utshela ukuthi mangasusuwe nengane uzofila bad ukuthi mase uhlukene nalo baba wengane wondla kwenye indawo kodwa into yenzayo. Yes into engiyenza phela mama ngoba into engiqondene nayo ngoba into engiqondene nayo yabo. So ngeke ngize ngikwazi ukuhlukana noSibu ngenxa yakho uSibu ngizoqhubeka naye. Angisho ukuhlukana ngenxa yami ingane. Sengikhulumela ingane ke manje ngisafuna ukukhuluma nami. Sahlukana nje akasangikhulumisi nengane akasayinaki senake wena nje qha. Nama akangitshela nomphakathi uyakhuluma ukuthi wena umgcisha ushefu. Hawu Nkosi yami uSibu akangitshela ukuthi mina naye ngisajona niyana uthu. Asisajona vele. Ihlanganiswe ingane. Ingane obvious. Oh lengane enhlanganisileke angazi noma angazi uyithini le ndaba because nami uSibu angazi ngempela angazi. Because nami uSibu angazi mfethu angazi ukuchazela kanjani yazi. Ngaphela nami ngeke ngihlukane noSibu. Wena uzomela ukukhulume noSibu uSibu ondla ingane. Ngikhuluma kanjani umuntu ongangikhulumisi? Oh kahle ngibizela ukuthi mina ukhulume naye ondla ingane njengomama mncane wengane ke sengiyacela ke manje hamba ukhuluma noSibu wakho ke ondla ingane yakhe. Oh hayi
Ngizomtshela usibunayo kodwa uthondla ingane. Kodwa phela nami kumele wasisi wami ukuthi-ke ekondleni ingane kuzomele girlfriend allowance ngiyayidinga nami. Mana ufila kanjani because utheni nani ngabangani ningomakhelwane why wamthathela indoda omakhelwane kanjalo ziyenzeka yezo. Okay fana ngenze example yes besabangani esikoleni yabo sahlukana ngenxa yama university sizakuwona yabo sahlukana. Okay fine njoba bona bebejola beNosibu bengazi vese bajola beNosibu kodwa uSibu eceleni nami ubengishela ethi uNomzamo ngoba nakho akamsoli kahle yabo into azenzayo ngenxa ukuthi vele nami uSibu bengivele ngibhekile nakuyena yabo kwase kwabalula ukuthi mina naye izinto zethu zisheshe ihlangane because uNomzamo wahamba enkathi esakhulelwe sekumele ayodeta mina lesikhathi ayodeta ngathi mina manga ngiyoqala esikoleni so ayewuthiwa ama opportunities angina ukuthi ngihambe ngesikoleni noma uSibu yena ozongenzela yonke into engidingayo. Ngifila bad kakhulu kodwa ayikho futhi into engizoyenza nami because naye uSibu yena ongisizayo into zami. Nomzamo nangu umuntu phambi kwakho. Nomzamo wena ubufuna ngenze kanjani uhlukane noSibu noma uSibu aqhubeke ondla ingane ayeke mina ondla ingane. Ngeke kuzongikela ngoba intombi yakhe ngithaka kondla ingane mina cha. Ya iqala lapho inkinga ke nje. Mina iqala lapho inkinga ngokondla ingane. Umuntu onganginiki igirlfriend uzokunika phela uSibu imali angisengiyasho ukuthi uzokunika imali. Ondla ingane yakho. Yeni. Uzonginika kanjani? Ingane yakhe nje. Hayi ngeke. Angayazi manje ingane yakhe? Hayi. Angazi. uSibu lo thetha naye. Balo cha umunye wabo naye. Izwani Nkosi yami. Omunye wabo kodwa khona le ndoda ukuthi ingayondla ingane yami. Angazi mina ubona ukuthi misa kanjani angazi ngempela angazi ngempela. Angazi ngempela. Uwodlela indoda wathula manje. Angidlalonga ndoda ngoba nginandaba nendoda mina nginendaba nengane indoda yakhe nami iyadlula kumina. Umngane othathelana amadoda. Umakhelwane. Sharing is caring. Oh. Share emhlabeni yabo sharing is caring. Sina kudedelwane. Yabo nje wena wasina wadedela mina nami ngizogiya ngidedele omunye naye. Nomunye uzofika agiye naye adlule. Yabo injalo nje ukuthi wena mhlawumbe abane ibhadi lokuthi washeshe wathola ingane. Qala uSibu ngakam-enjoy kahle manje mhlawumbe nganozothi nesikwele noma yini angazi isikwele futhi isikwele angazi noma ingane noma sekuyisikwele ngoba phela akuba ingane bese ukhuluma indaba engane ungibiza ezimakhelwane wakho kodwa ngongibizela emakhamereni ngibise emakhamereni ngoba phela vele mohlangana nami ushona le ngoba engane mehlangana nami ushona le bekumele ngibisele phiki. Okay, fanele ungibizele ke emakhamereni akusiza amakhamera la ungibizele yona. Ukuthi ukhuluma nendoda yakho phela ukuthi yondla ingane. Yondla ingane yakhe. Hayi yini. Ingane yakhe yethu. Yebo. Okay, ngizomtshela uSibu ukuthi Sibu ubaby mama wakho ufuna ukuthi ondle ingane yenu enayenza. Yes. Okay. Ngizomtshela uSibu bhuti wami. Ngizomtshela. Kodwa kumele ukwazi ukuthi ekumtsheleni kwami kukabili. Ngizomtshela ukuthi ayondle ngiphinde futhi ngingamtsheli yangithola ngoba manje mangimtshela lezi zinto lezi mina bengiyithola ngisakwazi ukuyithola ngenxa yengane yakho yabo so uzomela ngazi uzomela mhlawumbe wena uhamba ukhuluma noSibu nibone sinenze njani or kanjani because mina le yami noSibu ngeke iziphele manje angeke ngenxa yakho angeke noma thunengane eziwu4 noma eziwu50 angeke. Yes kubhlungu vele into nami ngiyazolana nawe namathiwa kwenza kumina the same thing enza kweni nami ngafila bad kodwa yenzelani ke wena mawuzofila bad komunye umuntu uyenza kumina uyenze mnganeni wakho sasabangani kwakuyi siyazana omakhelwane kodwa phela mama ukuthi siyazana kusho usina ubuka ingane yami ihlupheka kodwa udla ubaba wayo wena kubuka ubaba bakhe ngidla wena ubuka ubaba bakhe ngidla mina ngincipheke mina uyangibona ngincipheke mina ukuthi wena ninengane yakho kumele uSibu anenzele something better mina ngincipha adle mina kuphele mina wena nisani nibe right nengane yakho ingane yami yakhe futhi nayo lela yondle. Yes mina angisupposed ukuthi ngifuna vele emakhamereni ke sisikhuluma ke variki la naye phela la sizokhuluma ukuthi uSibu akekho so akukho fair
kodwa mina ngi-understand ukuthi why u-proud ukuthi ingane ayondliwa. No, but hayi ukuthi ngi-proud mhlawumbe nawe ngizwa kabi no-2 mhlawumbe angisana-understand kahle no-2 yabo hayi ukuthi ngi-proud ngithi sengithini butami uSibu wayajola naye uNomzamo ngenhlanhla noma iphutha angazi sikwaba yini wathola ingane ekutholeni kwakhe ingane ababengaplanile vele bazoba nengane kodwa nxa ukuthi yayivelile ingane okay fine baba nengane waze lapho singayiplanile ingane thula sisangisachazela ubhuti mefika uSibu kumina ufike ngitshela ukuthi uhlukene nobhebi mama wakhe ngenxa yokuthini ingane usola ngathi akusiyoni yakhe uza ngalelo gama mina ngithola uza ngalelo gama nawo vele umfundi hayi nosuthi ngangimfuna wayecrush yami vele wayengichaza vele uSibu because muhle vele ngeke ngikuphike lokho wayengichaza yes so uSibu masefika kumina athi okay zami sengihlukene noMzamo sesihlukene ezinawe njengoba wodwa ungitshela uSibu vele besifunda naye esikoleni so uyafika uyangitshela ukuthi okay sesihlukene noMzamo enengane emitho noMzamo ngisola ukuthi naye ngathi akuyona yami bengicela siqale phansi mina nawe sijole ngathatha leyo nto mina ithi okay noMzamo shisi bemenze isilimo Sibu ingane akuyona yakhe ake ngizama ukuthi mhlambe sinoSibu sizame nje sibone ukuthi kuzoba kanjani yabo okay fine sayizama kanti ekuhambeni kwesikhathi mangithi ngiphethe ifoni yaSibu yabo kuringe yabo iyaringa ifoni futhi mayiringa akufona yena lo ubhala ukuthini uSibu ubhala ukuthi baby mama yabo okay fine ngingana okay fine baby mama ngiyiphendula ifoni yabo mangi-anti phone ngiyaliza ivoice yaNomzamo yabo ucela imali engane uSibu utheni kumina uthe bahlukene ngiyangithola okay fine nginganaki okay uSibu mevuka avikele emsebenzini ngimtshe Sibu wathi ngene call abuza ukuthi uba ngingamtshela ukuthi uba ngithi mina uzozibonela wena ngama miss call akho lapho athi okay ahamba emsebenzini mase buya ntambama ubuya uthini ubuya uthi hawu wena uphendula ama-phone call ami yindaba uphendula ama-phone call ami kuze uNomzamo yena libele ngiqine ngifonele ngibangela isicefe wa mase ngiyamtshela mina ukuthi hawu kanjani Sibu cause wena ubungitshela ukuthi noNomzamo ngihlukene and other thing uNomzamo uyafona la athi noSibu athi hayi mhlawumbe ukuthi kuhlanganiswe yingane nawe uyabaza abafana bhuti wambanamanga okay fine ya usho ngaphandle kwakho nathi nawe asikwahla wamkhola umfana onamanga okay athini asibahlukene okay vele uSibu vele icrush yami ngisi mina okay Sibu asizame lento leyo case yabo ngitshela ukuthi nami mhlambe ngizoyizama ngiyayizwa lento echazayo ngila ekondleni ingane angazi ke phela maka kumina angisiyena uSibu yena mina hamba ukhuluma noSibu angizo mhlawumbe ukhona uSibu la ayikhulumele yena manje akekho yabo ekuthenini ukukhombisa kona ukuthi uyamsaba uSibu bengamtshela ngani uSibu wazi la azobiza mina ngize la awumanje ngichitha isikhathi sami futhi abe ngisesikoleni ngila kodwa lesizovela ku-TV sishoba ngibizele la nokuthi ngixovele komphakathini uzele ukuzovela ku-TV yini cha bengizo nawe kodwa noMzamo ukhofela uqinisile njani uqinisile kwezinye iside noma naye buye engaqinisi cha bhuti wami ungathini but indoda yakhe imithetho yakhe endodeni yakhe and ingitshela the same thing ukuthi nina anisajoli inhlanganiswe yini ingane noma behlanganiswe ingane yondla uyayibona wena yondla wena uyayibona yondla wena uthini cause uyena ungitshela kanjani mina ngenze njani ngenza ngigijime ngize kweNomzamo uSibu sethi nafana uze kumina usayithengelile ingane njengomuntu esazanayo naye awukwenzi lokho sahlanganiswe isikole like njengothisha nomfundi mabehlanganiswe isikole mase kuphelile wokumfundi nothisha ngiyahamba ngeuniversity ngiyaphuma kothisha yabo mina nasa sabangani njobusho hayi sinamanje sawomakhelwane angithi angeke kushintshe vele omakhelwane manje yini ke wena ekuhlula ukuthi mangabe usujolile lendoda yakho uphinde uyibuze ukuthi ingane soyondlile na ngingena ijole kahle ngoba nami ngisazothola yami ingane awungeni uyibona ingane yami ibhuquza iphashile lapha wena ungeni kodwa yazi ngiyahle phela ngiyahle emhlabeni no girl nothi ukuthi yabhuquza ingane yakho uSibu yazi abafana abanamanga kahle hle siqhatha uSibu mina nawe sekutshela ivariki yena lo ngekho kuyimanje la yabo uSibu ufika athi kumina wena naye senihlukene uyangizwa mase fika kuwena futhi ang-understand noma uSibu senze ilima noma wenza wena isilima noma wenza mina isilima noma usilima angisa-understand ngoba manje sengiyathola ukuthi okay uSibu ola lo ngubenza mina isilima shoot cause wena ungitshela ukuthini uSibu nisajona noSibu asajoli noSibu hlanganiswe ingane kodwa uSibu wangitshela ukuthini ingane usolo ukuthi akuyona yakhe yabo so ngathini lapho ke my friend uthi ngathini ngingathi ngiyaxolisa ngokuthi ngikuthathele uSibu
baby daddy wengane yakho kodwa efike kumina bathi akasiyena ubaby daddy wengane yakho. So uSibu ngizozama ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi Sibu sinonomzamo sabangani ninengane ninonomzamo leyo wafika kumina wathi awunayo. Ngicela abantu ungondlela ingane yanomzamo. Uzizwa unjani ngalokho? Angirathi kakhulu. Okay, mase ondla ingane yakho mase mina ngiba kanjani ke? Uzokunika phela nayo imali. Kanjani? Phela uSibu akasiyi umuntu ombili, umuntu oyedwa. Usebenza entweni eyodwa. So akakwazi ukuthi mephuma emsebenzini agijime yabo enze into eziningi ngesikhathi esisodwa. Angazi. Okusho uchaza ukuthini ngenkulumo yakhe angayondla ingane ondle wena? Angazi ngempela. Noma hlukane nawe ondla ingane. Kukuwena phela. Masongikhulumelile phela ngizosho uyasho usongikhulumela. Kukuwena ukuthi uthatha siphi isinqumo. Usuyahlukana naye. Aqhubeke endle ingane yakhe nawe uqhubeke nempilo yakho uthola abanye nje wavela unabanye ngize iPhone nayo iphethe. Okay, fine. uSibu ngize ngihlukane naye. Yazi ngobani? Ngoamanje wena usungizela ngalomqondo wakho. uSibu bengizohlukana naye ngisahlukana naye. Ngizomtshela ukuthi Sibu ngicela uhambe niyowondla ingane yenu nomzamo. Besides mina bomagela mathiwa ngitshela ngami ke sisamakhamera ngifuna ukuma ezinto eziningi emakhamereni ngami yabo. So ngizomtshela uSibu ukuthi okay Sibu sengitholile ukuthi unengane nomunye umuntu oseceleni. Angazi sizobona kodwa nomunye umuntu okeceleni. Mina lento le ngiyayibona ukuthi siyaphuma esandleni ngathi besilungu. Uxolisile wathi uzomtshela uSibu. Waphinde wavuka ulaka. No, ngicathi asibambeni lelo. Uqinisile manje uzomtshela uSibu ukuthi ayonke kahle. Yebo, ngizomtshela Nkosi yami. Ngingamfonela even namanje ngimtshele nje akhulume naye. Mina afethi indaba zaseMayville ziyangidida, so if wena uzokhuluma noSibu nami ngizozama ukuthi ngikhulume noSibu. Mhlambe kungangcono mangathiwa sikhuluma sesibathathu ifamily reunion whatever noSibu sekhona kungazwakala kangcono, kodwa kwamanje hayi afethi ngicela ukuthi ngoba wena uzokhuluma noSibu sivaleni le video ningazi kube ngathi niyaxabana kanti bese isixazululo sesikhona. Mbukele emakhaya umuntu oyinkinga la uSibu lo ngekho. Sengaze xabana izingane zabantu nje ngiyayibona le ndaba la kube yiphuthu ukuthi uSibu singabi naye, kodwa ngiyathembisa ukuthi uSibu naye somcinga size simthole. Uyena ongasitshela kangcono ukuthi kungani ingane yakhe engayondli. Siyabonga. Lapha emakhaya sicinga uSibu eMayville oqhatha izingane zabantu, oqhatha omakhelwane. Kungaze nje xabana amantombazane engabe ayabambisana ashone phambili. Kodwa secacile ukuthi uSibu akayena umuntu oright. Mozothi uyindoda bese ubalekela ukondla ingane yakho ngoba usuthola umuntu omusha.